Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18 ngane zakwethu ngicela ukuthi uyayifalela ikhasi cela wenze ukufanele icupho subscribe ulike bese ushiya uphawu lapho ucomment section ishiye abaningi bemangele inyanga uDr Zikode ngesikhathi iphumela obala vezindaba zokuthi uNkulunkulu uyibonisile lapha ngoSomizi Mhlongo uthi ke uSomizi Mhlongo lonyaka uzophela engasasona isitabanga kodwa nje uzophela eseyinsizwa ngale ukukhuluma kakhulu ake uyizwele. Kunento engiyitshela uNkulunkulu namhlanje usuku umhla ka7 October 2025 uthe uNkulunkulu Somizi Mhlongo buyani Somizi Mhlongo wathi ngiyafunga ngiyagomela lonyaka uzophela uSomizi Mhlongo engasayona igame. uSomizi Mhlongo uzobedlalela i-team yamadoda uyobe nama feelings abantu besifazana. Shame on you, my gays. Ebeyishaya isifuba ngoSomizi. Somizi is gone. Into emnandi uthe uNkulunkulu nakuyena Zikode bese nifikile. Mina ngiyena ku brother Enigma ngithi uJesu athi ngithi uNkulunkulu uthe sungamphikisa ke wena wami uNkulunkulu kodwa wami uNkulunkulu akakhuluma manga. uSomizi njengoba ngikhuluma kanje ngiyazi ukuthi uzongiphikisa hayi ngoba ephikisa mina kodwa uyobe ephikisa lo uNkulunkulu okumina ayifihle into ebesazi kahle ukuthi yebo vela ngisenawo ama feelings amadoda. Kusho uNkulunkulu kimi uthe the one Somizi buyani Mhlongo unyaka ka2025 uzophela engaseyona igay. Kwaphela lo nyaka uSomizi uyobe zenzisa. Angisebenzi mina indaba yokuthi uJesu athi uJesu athi yeyi wena madle bakho suka la khuluma thina manje ubone yini nele prophet ukuthi hey 23 kuzoba mnyama khuluma ngoSomizi Mhlongo buyani Somizi Mhlongo lo nyaka uzophela engayona igay.